Angeke nginikeze ithuba angeke ngibingelele nje ubingelele emakhaya babukeli. Ngiyabingelela babukeli ngibingele kumphathi wohlelo. Mina nguMahadebe esabatheni ethempelini lasemlandweni. Umkhokheli wami uMagubane, umshumayeli wami uJili. Sibonga kakhulu ma ngokuthi usibingelele kwakho nje. Mase ngithi nje angeke ngihlale phansi nje ngeke ngibuze kahle iqiniso impela ukuthi ngabe uNkulunkulu ikuphi la kulanda khona ulanda kuphi uNkulunkulu? uNkulunkulu ukungilanda kwakhe kuba ngibe yiNazaretha. Shothi bengihlala kaMkhokheli, umkhokheli wayaziwa ngokuthi uManzama Chiliza. Umkhokheli waba umkhokheli wokuqala kusawubhombela. Wayesaphethe. Shothi mangihleli lapho wayeloke enemlando, wayeloke engilandisa ngicabanga ukuthi kwama-80s kanje. Wayenemlando engilandisa yona, shothi mayelanda indaba yakhe umkhokheli wokuqala. Uthi umkhokheli wayengabatholi abantwana. Mengabatholi abantwana uthi kuthe la kufika khona ukuthi abathola abantwana babedlula. Athola umntwana adlule, athola umntwana adlule. Uthi kuthenge elinye ilanga mayelele ebusuku bese sekufika uBhombela. Efika ngephupho. uBhombela engakadluli emhlabeni esaphila. Uthi mayefika uBhombela athi cha. Uzobathola abantwana. Laba bengakaba bakho. Sizokupha amantombazana amathathu nabafana ababili. Ngempela ke lawo mantombazane ayekhona ngangwabona. Nabafana laba ababili babekhona. Abanikezwa ubani uBhombela. Shuthi kwadlula lapho eminye imilando nje ngixoxela ethi bese kuhleni uthi kwenzeka elenye indaba kwafika umama owayeshonelwe ingane. Mayefika unkosikazi afike ingane ishonile athi uShembeletha into yami uyilethe la kumina. Wasethuma abakhokheli ukuthi abahambe bayophekela into yakhe iParish. Mase sefika uShembe wayithatha lengane uthi ulomkhokheli uManzama uthi wayithatha uShembe wayifaka phansi komjiva wakhe. Uthi yazwakala ingane seyikhwehlela. Abakhokheli ke lapho wasethabezeni neParish. Lo umkhokheli lo uManzama uyena wayekhona lawo wakhokheli laba abathathu. Lo mkhokheli mina ngangihlala kwakhe. Shuthi kwadlula ke lapho kwawukuthi ke nangaleso sikhathi ngangiseyinkosikazane ngisemncane. Indaba kaShembe ngize ngayithatha sengikhetha inkosi from 2004 kodwa indaba zikaShembe ngizizwe ngo1980. Wathatha isikhathi ukuthi ngiphinde wabengiyiseyingane. Uma sengizophenduka benginenkinga yokuthi ngihlushwa abantu abadala. Yebo lokho bathi abanye kufanele unedlozi. Manginaleli idlozi lami benginokuthi mangabe ngikhulekela umuntu asinde. Mangabe ngizokhipha into ngikhipha ngomlomo noma ngabe lo into yimbi noma ngabe yinhle kodwa bengikhuluma into yenzeke. Shuthi bekukade kunomakhelwane wami obe umphathi umhlongo. Athi umphathi cha wena inkonzo ekufana nanokuthi wakaHadebe isibongo sakho. Inkonzo engibona ukuthi mina ifanele ukuthi usonta kuyona. Le nkonzo kuyona wena ayikufanele. Kufanele ukuthi uye enkonzweni yamaNazaretha. Ngithi mina awungani na athi cha. Mawubuka isibongo senu saba nenhlanhla. Sathanda. Ngithi mina saba nenhlanhla kanjani athi ukufika kwaShembe emhlabeni. Lo moya oyingcwele wafika ngentombi yakwaHadebe. uShembe wakhetha lesi sibongo senu. Okufanele ngaba akekho umuntu akaHadebe ngomthetho ongayilona iNazaretha. Ngoba la ababakhe khona abakwaShembe uShembe kahle uthi waye ukhumalo. Wasuka lapho ngoba kwakuzoba khona izimbi mayechaza. Uthi wasuka lapho wayesesebaleka lapho waya endaweni eyayiphethe khona inkosi yamaHlubi. Inkosi yamaHlubi inkosi yabantu bakaHadebe. Abantu bakaHadebe lapho. La ke la asuka khona uShembe lathi izwi uyofika azishintshe khona uShembe ngoba waye ukhumalo. Uyofika abe seseshintsha isibongo ukhumalo abe ubani abe uShembe. Ilapho ke esebehlela lapho esigodini samaHlubi yila okwaxhumana khona
uyise kaBhombela exhumana nenkosi yamaHlubi la okwazaleka khona atholela khona indodana yakhe eUBhombela indodana yakhe ukuthi kuzaleke uBhombela okuthiwa wazalwa intombi yakwaHadebe uthi ke Melanda ke entombazane yasuka nje amantombazana ahamba ehlathini ayotheza maye efika ehlathini lamantombazana kaHadebe maye efika ehlathini ezwe iphunge limnandi kanti kunuka ini kunuka imbali uthi ke azola lonke ihlathi efuna lembali uthi yase ithola imbali yasimemeza amanye amantombazana ukuthi hayibo sengiyitholile nalento esinukela kamnandi waseyika ngokuthi ke kwake into emnandi nombani wefuna ukuyibona lento le ukuthi ngase kube yindle kade sinukela ihlathi lonke bezama ukuthi bafuna ukumphuca uthi waseyithatha qanjona ayifaka emlomeni ngenkathi eseyigwinyile kwasekhulumizwe lathi sogwinya umoya oyingcwele ugwinya uShembe yahamba intombazane inalelo lizwi lelo lokuthi senginomoya oyingcwele kodwa I understand kahle ukuthi ngase kube yini naleyo yasibuyele ekhaya mayifika ekhaya ihlala inzukwana liphindizwe seyilele ebusuku liphinde libuyele futhi kuthiwa ke enzukwini kwasekufika uyise kaBhombela uBhombela akabi khona ufika uyise wakhe efika ke enkosini yamaHlubi esezokhethela indodana yakhe ukuthi ayithathe la kaShembe ayithathe kaHadebe kwasekuxhumana lapho ke kaHadebe sekuxhumana nabakwaShembe kwasekuzaleka abani kwasekuzaleka uBhombela lo thina amaNazaretha esimkhonzayo ngase ngibuka nami ukuthi cha ngoba nokuzalwa kaJesu nokuzalwa kaShembe mangiqhathanisa lezi zinto zombili ngazibona mina ngokwami zifana ngoba uJesu mabechaza ukuzalwa kwakhe naye wazalwa ngomoya ongcwele uMaria noShembe futhi uzaleke ngendlela ethi ayifane nekaJesu ngabona mina kuse umuntu oyedwa lo ngabona ukuthi uma ngabe ngisala uShembe ngisakuyena uJesu ngoba la ehamba khona uJesu uthi anginishiyi nonke ngiyonifunela omunye ofana njengani omthokozisi ngasitshela ukuthi uye umthokozisi lo uShembe kwasekugcwaliseka la nami ukuthi cha angibe eNazaretha ngasuka lapho ngaba eNazaretha osuba nothando ngase ngiba nothando ukuthi angibe eNazaretha makusuka lapho ngoba ekhaya besihlushwa into ukuthi kuthiwe kunamanzi amnyama mhlawumbe abaningi bayayazi leyo into leyo ebahluphila abaningi ngase ngithi cha ake ngibize wona amaNazaretha kube yiwo ngoba ezingenile inyanga kakhulu ekhaya emthwalo kulungiswa lamanzi amnyama ngithi mhlawumbe zangena zaba u5 ngathi kubazali bami ngoba imina ngedwa sayiNazaretha ake lo msebenzi nguthwale mina wonke bona bazokwenza lutho nje ke bangidedeleni ngoba angiyazi angizokhokha la sawenza lo msebenzi odadewethu bebesindisiwe odadewethu bangabe so14 ekhaya bebesindiswe ngoba u4 engathi mangikwenza umsebenzi odadewethu bangakuthandisisa kahle ukuthi mina manje ngizokwenza ngesiZulu ngizofaka uShembe ekhaya ngizofaka umuntu omnyama ekhaya yabo wenziwa umsebenzi waqedwa thema sokuqeda umsebenzi kwasekuthiwa sicela ukuthi sicelane ngase ngithi mina ke engicelayo la ekhaya kithi kaHadebe ngicela ukuthi kube khona abazongilandela engizoba nabo amaNazaretha kungabi yimina ngedwa eNazaretha cha uNkulunkulu wangizwa ke lapho ngoba odadewethu ababili sinabo la kule nkonzo amaNazaretha okusho ukuthi mabephenduka bona bekhetha inkosi udadewethu lo ongemva kwami olandele mina ngokhetha inkosi ube isayoni eyezayoni ngesabatha ngimthethe ngesabatha ke siya kumaNazaretha ngoba phela uhleli kwami kufanele ukuthi agcine umthetho wala ekhaya ukuthi ngihamba mina ngiyaphi ngisondweni osengasekho ekhaya senila nje sesila eThekwini enze lo zinto zozombili ke aye ezayonini aye kumaNazaretha uthenge lilanga nami masithanda zosobabili futhi ngathi bese kufana ukuthi siyaqhudelana noma sisenza icompetition ngeenkolo zethu ngoba nayo bethi cha ngifisa uNkulunkulu ukuthi
udadewethu amvezele ukuthi ubani uNkulunkulu ngobudukile. Nami futhi ngikhulekela lokho ngithi mina nami ngifisa ukuthi uNkulunkulu akabonise izingane zakwethu ukuthi ubani kahle kahle uNkulunkulu. Ilanga esavuka ngalo siya esabatheni sobabili ngakusasa ngikade ngilale ngolesihlanu ngikade ngenza umthandazo. Ngicela uNkulunkulu nami ukuthi akabakhombise ukuthi ubani. Wafika wakhetha inkosi ngakusasa esabatheni. Safika sanike omama abanikeza ukuthi abakhuluma omama wasukuma abafakazi. Maye ekhuluma indaba yakhe uthi ngithe mangilele ebusuku ngilale ebusuku ngikhulekile ngithi ngicela uNkulunkulu avezele udadewethu ngoba udadewethu udukile ulandela umuntu. Ngicela udadewethu ayiyeke lenkonzo yakhe alandele mina ezisho yena uqobo. Futhi nami ngibe isayoni. Nami ngala kweyamendlu ngikhulekela ukuthi nami uNkulunkulu wami engimkhonzayo akabonise udadewethu ukuthi ubani uNkulunkulu. Uthi mayelele ebusuku kunamafoto ke ngiwafakile endlini. Uthi mayelele ebusuku uthi abone indoda emhlophe efaka ingubo emaruni enenwele ezimhlophe enetshebe emhlophe enkulu like mawubonisa ulumani lingakhavile kodwa ikhanda. Uthi kwakwindoda enjalo. Uthi kwasekuvela ngale celeni kunendoda eyayihlele esihlalweni ongayichaza uthi mhlambe behlela umuntu oyinkosi like njengamakhosi ezwe kanje. Uthi ivunulile. Uthi kwasekuthiwa lo uNkulunkulu kadadewenu lo uNkulunkulu wakho. Uthi wasebuza ezwini anganibona ukuthi luba ikhulumayo. Wathi manje oba kuNkulunkulu kadadewethu lo ubani kahle kahle oNkulunkulu ngempela. Lase lithi izwi nango uNkulunkulu wangempela lo oNkulunkulu kadadewenu ovunulile. uNkulunkulu abantu abamnyama. uNkulunkulu abantu abamnyama. Ilelo langa lelo ke avuka ngalo asesekhetha ukuthi amshiyeke lo owayemhlophe. Wasesekhetha inkosi walandela uNkulunkulu kadadewabo omnyama omuntu omnyama. Yilapho ke la angilandela khona ke waba yiNazaretha udadewethu oqala nodadewethu. Owesibili udadewethu engilandelela kwakhe begqoka amabhuluku. Naye uthi mayelanda indaba uthi wabona esibonakalisweni ebusuku. Uthi mawuye ekhaya kunendlela ewumango. Uthi mase ezofika ngasekhaya uthi kunendoda befake umjiva omhlophe nesigqoko esimnyama esinophawu. Uthi le ndoda ayifika imvimbe lapho ithi akakhumula ibhloku akungeni la ekhaya ufaka ibhloku ngoba ithini esangeniswa la ekhaya. Ekhaya kwangeniswa amaNazaretha kwangeniswa abantu abadala ngobuNazaretha bagezwa ngobuNazaretha. Isithi le ndoda ithina esingenisiwe la ekhaya awuvumelekile wena ukuthi wena ugqoke ibhloku la ekhaya. Khumula leli bhloku yasilikhumula ke lapho esangweni wase seyongena ekhaya. Mevuka ichaza indaba ngathi mina benjani lo muntu ngiveza amafoto ami useyasho ukuthi nawe wakhomba uthingo lwamakhosazana. Yilapho ke naye ke ashiya khona ke wase seba yiNazaretha. Uthenge ngelinye ilanga sesisodwa ke nomama. Usethu umzali wami niyazi ukuthi njoba namaNazaretha nje umuntu owaba imbangelo ukuthi nibe ngamaNazaretha ubani. Sesiyabuza ke awuma ubani uthi mina. Ngithi mina kanjani? Uthi ngelinye ilanga ngangiyotheza ehlathini. Ekhaya ke besihlupheka ke kuqala. Kuhlushiwe hayi lokuthi kwaxakekiwe ukuhlupheka kwangempela besihlupheka. Besiphila ngokuthi kuhanjwe kuyothezwa izinkuni ehlathini kuhanjwe kuyodayiswa. Ngelinye ilanga ke uma uthi ke wahamba wayehlathini eyotheza kanti utheza ehlathini ongangeni umuntu kulona. Kwakunamaphoyisa lapho ayegada lapho ukuthi wabanjwa khona utheza lapho uyathathwa wena uyoboshwa uzolandwa ngo200 rand lapha ehlathini. Uthi uma ngokuthi waye nomakhelwane ababethi banoshembu uNkulunkulu kodwa yena engenako lokuthi ushembu uNkulunkulu. Uthi kwathi etheza lapha ehlathini wasevele liqhamuka iphoyisa. Uthi ngase ngithi uNkulunkulu kaShembe ngiyacela ukuthi mangabe ngempela uNkulunkulu ungivezele kuleli phoyisa leli ungivikele kulona kuleli phoyisa uziveze kuleli phoyisa ukuthi ngumuntu kaShembe mina ngiyazi ukuthi angisonti kuwena kodwa engikuthembisa kona mangabe ungivikele kuleli phoyisa eliza njengamanje kumina ngiyonikela ngabantu abami bayokhonza kuwena.
yilapho ke lathi khona uma ukuze thina sibe amaNazaretha uye owenza ukuthi wanikela ngathi kusheme ukuthi thina siyoba amaNazaretha ngokuthi ebanjwa lapho uthi leli phoyisa lelana noma selifikile kuyena uthi kwenzeke into eyisimanga lavela athi awusalukwazi leli phoyisa lathi ke manje lambona eguge ngenye indlela lamothi ngabe lenza icala lokuthi mangase thathe lesalukwazi lesi lihambe liyosibopha lavela athi salukwazi theza ngamandla ngokusheshsha ngizokuquba mina ngigade ungabanjwa abantu la ehlathini uthi wanza ngokusheshsha waqoqa inkuni zakhe wathola inyanda yakhe wahamba nayo uthi limgadi lazi naye umbeka lapho leya khona laselibuyile ehlathini futhi uShembe uma wenza isivumelwano ngathi siseyingane thina wenza isivumelwano ngathi noNkulunkulu sokuthi mangabe ungivikelile ngiyonikela ngeingane zami zonke zokhoza ngempela sobathathu singamaNazaretha uyedwa owasala kodwa naye sasethembile ukuthi naye mhlambe ngelinye ilanga uyogcina isilandelile njengembali eqhakazile yona yodwa yabonwa intombi yaHadebe noNkulunkulu njalo mekhethe emndini akakhethi wonke umuntu ukhetha nje umuntu abe munye eyibonakalisa ubukhulu bakhe bese mebe nomndeni umunenhlanhla uNkulunkulu yawuthande ugcina usuphendukile uswama Nazaretha mhlawumbe mama sengiphinde ngichaze nje ngiphinde ngithi nje ngicela ukuthi phela usinabele kabanzi ngabe uNkulunkulu usekubeni kwakho usuyinazaretha ingaki imisebenzi uNkulunkulu asekakukhombisa yona ubukhulu bakhe shuthi imisebenzi angikhombise yona ungikhombisile nala ekhaya ungikhombisa kanjani na njoba ngeke ngachaze ekuqaleni ukuthi ngihlushwa abantu abadala lokwabakubiza ngokuthi idlozi bengihlushwa abantu abadala abantu abaningi ke abayithandi lo yinto leyo ukuthi into zabo zabantu abadala abanye abakholelwa kuzona nje ngikhumbula ukuthi la ekhaya besihleli nobaba engihleli naye la ekhaya enokuthi indaba yezangoma indaba yokuthi manje na ungenwe ilento lena lesifo leso singenile yabo lonto futhi enako ukuthi akakuzwisisi kahle hle kodwa uNkulunkulu emvezela yena wathi ngelilanga ngathi usakaza kulesingaba wathi mebuye emsebenzini uyoba nokuthi into eseyenzekile endleleni ngemsebenzini sengivele ngahlangana nomfana la umfana ngilandise enye into la ngithi mina uthi yena umfana uthi kade belahlekela udadewabo udadewabo mayelahlekile uthi kwaduma izulu udadewabo ube umuntu olisabayo kakhulu izulu uthi bamfuna udadewabo bangamtholi indawo uthi bahambe enyangeni uthi mangabe beyohlola enyangeni ifeze ithi inyanga cha udadewenu uyaphila kuphela usemanzini la ihleli khona uthi mebuya ke lapho ke bebuya ke lapha ezangoma uthi bahlale uthi bathi kufika omunye athi cha ake nihambe nobikela uShembe lo khona njengamanje unyazi bezulu uthi mabefika ke lapho kuShembe afike ayonikela uphethe imali yokugcina esikhwameni akanayo ukuphinde emuva unale mali yokuthi nje uyonikela uyocela ukuthi udadewabo akabuye mayefika lapho enkosini ifike inkosi imtshele eqala ithi hawo wona uzonenkinga yadadewenu athi uthi abesethi udadewenu usemanzini uhleli nami udadewenu emanzini kusho unyazi wezulu uhleli nami udadewenu emanzini uthi bese ekhipha imali umfana ethi uyabeka la phambi kokulonyazi uthi unyazi unganikeli imfana uzophinda ngani emuva ngoba le mali uyithatha imali yokugcina awunaye abese ethatha umfana efaka isikhwameni ahambe uhamba nje nawe nanokuthi okusho ukuthi ngempela udadewethu ulapha ya emfuleni emanzini uthi ebusuku mayeselele uthi aphuphe engazuthi uyaseyamonda dadewabo khona lapha esizibeni emanzini uhleli udadewabo uhleli nonyazi bezulu okusho ukuthi ke mase sepapa usexoxela lo baba lo okuyena ongihleli naye obekade engayi-understand kahle le ndaba yamadlozi ukuthi uNkulunkulu namadlozi uNkulunkulu nezangoma uhlangana kanjani futhi ngingasho ngithi lapho uNkulunkulu wayemvezele ukuthi izangoma zibani azizimbi akubona abantu ababo uNkulunkulu nezangoma nabo futhi kuxhumene ngoba naye intombazana ibonakala emanzini ihleli nonyazi lwezulu kodwa unyazi lwezulu lulaphi lusebuhleni isikhathi siyahlupha aseke ngibonge nje cela nje ukuthi ugoqe nje amazwi akho uphethe nje uvalelise kubantu emakhaya bese aligoqa uhlelo lwethu
Cha ke ngokwesikhathi singasho ngithi ke ngiyabonga ethubeni engilitholile namhlanje lokuthi ngikhulume ngemisebenzi kaNkuluNkulu nangokubona kwami uNkulunkulu nangokuphenduka kwami ngize ngibe Nazaretha kanye nomndeni wami. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu eziveza kumina ukuthi ubani. Engathi ke nababukeli emakhaya nabo bangaba nenhlanhla yokuthi uNkulunkulu nakubo aziveze. Njengoba eshile eqeleni ukuthi uyobonakala uyomayebonakala thina sonke siufana naye. Yebo, uyasho ke embhalweni ngithi uJohane wesithathu kwabancane uthi nxa ebonakala siufana naye kodwa uyovela ewumuntu omnyama kodwa futhi izwe ngokuthi alimazanga futhi alimbonanga ingakho lingeke lize limbone ingakho lingeke liqonde ukuthi uNkulunkulu umuntu omnyama basabhekele bona ukuthi uNkulunkulu uyofika eyisiqo simhlophe kanti cha uyofika umuntu omnyama ngoba bamphika kaIsrayeli. Yebo bamphika ngoba bengamazanga. Cha sibonga kakhulu bakwethu sibonga ukuthi nihlale nathi emakhaya nibukele lo hlelo sacela bakuthi phinde niqhubeke nibukele indaba ezinhle ezimnandi zonyazi lezulu uNkulunkulu anikhumbula abe nani inkosi ibithela umusa siyabonga kakhulu.